Lesgeza indaba za1KZNTV fundela usamukeliso kaNqulunga ngikubingelele mbukeli asikubhekele ihamba phambili usuku namhlanje. Ithola usizo imndeni yabashone engozini ngaseMandeni.Olwezivivivyo ubhunge nabakulomkhakha kanti likaMthaniya lizilungele ZIKAMATIKULETSHENI. Lokho khulumela umnyango wezokuthutha esifundazweni KwaZulu-Natal undaba ezinhle esibiya uthi ke imndeni yesulu zengozi edlule nemphefumulo abayishakalombili eMandeni ithola kwelulekwa ngokomqondo ukuze kwazi ukubhekana nalesi simo. Usibiya ukusho lokhu ngesikhathi kuqhubeka inkonzo Yesikhumbuzo ebibanjelwe enkundleni yezemidlalo eMaromeni Sports Field eMandeni. Ubuphume ngobuningi bawo kumphakathi waseMandeni enkonzweni Yesikhumbuzo sabantwana abayishakalombili abashone engozini yemoto eyenzeka ngoLwesihlanu olwedlule eMandeni. Imndeni, izihlobo, abefundisi bezenkolo behlukene nabo ke babe yingxenye yale nkonzo. Umnyango wezokuthutha esifundazweni ubonge ukusebenzisana okuhle nabefundisi bezenkolo njengoba ke bebehole umkhuleko ngesikhathi beyobeka izimbali endaweni yenhlekelele ku-N2. Umkhuleko lo obukhona namhlanje ekseni ezinye zezinto ezibaluleke kakhulu ukuthi sinxuse umdali ukuthi ehlise umoya nonakekele njengabantu bakhe nokuthi ke kwande imkhuleko iqhaza libanjwa abefundisi ulincome kakhulu ungqongqoshe uSiboniso Duma washo ukuthi kusazoqhubeka kusetshenziswane kuthandazwe nokuthi ke kufundiswe nabantu ukuthi bayiphathe kahle emgaqweni. Lo mnyango ke ngokubambisana nezihlaka ezahlukene balekelelekele imndeni ngosizo lokwelulekwa ngokomqondo. Ungqongqoshe uveze ukuthi i-department isebenzisana ne-social development uqinisekisa ukuthi khona i-counseling enikezwa umphakathi ikakhulukazi amalunga omndeni alahlekelwe nokuthi ke u-Ayanda Msweli oyi-traffic reporter naye ukwazile ukuthi afake isandla kube khona ama-social workers ama-psychologists akwazi ukuthi abe khona ukuzosiza imndeni. Udokotela simtholile uDr. Nyawos oyi-clinical psychologist ophinde futhi aba udokotela one-PhD udokotela ×2 then uzosilekelela kakhulu bese kuba uSabelo Gumede udokotela industrial psychologist nabo labo bazokwazi ukuthi bebe yithimba elikwazi ukuthi libambe lapho elingabamba khona kuma families. Ibanga leli silihambile mase sikhuluma no-MEC ukuthi lento yesinda awekho amahlombe angakwazi ukuthi athole lesimo ngokuthi sithathe olunye usizi sinikeze udokotela bekwazi usibambela. Kanti ke ezenkolo zidlala indima enkulu ukududuza laba abasuke bedangele emoyeni. Umnyango ke usebenzisana befundisi ukhulekele izisulu kwaphinde kwakhulekelwa nezingozi. Lokho kuyawenza kakhulu umehluko ngoba sibafica bekhala kodwa mase sihamba sibashiya noNkulunkulu sibashiya sebehleka sibashiya sebehuba ngoba ukuhuba kuyamenza odabukile azizwe efudumele. Loyo lisekela lemeko uMasipala waseMandeni udluliseka amazwi enduduzo waphinde wakuveza ukuthi ke bazokwandisa amaphoyisa emgwaqeni ukuze ke kunciphe izingozi zemgwaqo. Siyafisa futhi ukuthi sexoyise abahlali baseMandeni ukuthi nakuba ngabe kuyenzeka kodwa besize bebona ukuthi ikuphi okungenzeka. Siya-understand ukuthi imizi eminingi iyakhe kakhulu iqaqele emgwaqeni kodwa sinesifiso sokuthi akwenzeka ukuphepha kwabo kube into ehamba phambili. Siyazama ukuthola amaphoyisa onke akhona ngayi-subs ngawu-traffic ngaba izimo eziphuthumayo benza ukuthi abantu bexwaye emgwaqeni. Umnyango wezokuvakasha eNingizimu Afrika uhlanganeke nosomabhizinisi kwezokuvakasha nenhlaka ezibambe iqhaza kulo mnyango ukuzocobelelana ngolwazi nokubheka ukuthi ke ikuphi lapho umnyango ungangenelela khona. Lokhu ke kulandela njengoba usekela ngqongqoshe wezokuvakasha kuleli uMakgotso Sotyu ebambeke imbizo nabezokuvakasha kuMasipala uMhlathuze esifundazweni KwaZulu-Natal. Lo mhlangano oyimbizo ubukanjelwe izinhlaka ezahlukene kwimbono yezokuvakasha kanjalo ke nezikhulu zomnyango. Umkhakha wezokuvakasha ezweni lonke nakwisifundo ekincetshwayo wakhahlameza kakhulu emva kokuhlasela kobhubhane lwe-COVID-19. Lokho kwaholela ekutheni izindawo eziningi zivalwe kushabalala ngamathuba omsebenzi. Umnyango wezokuvakasha uthi indawo yaseRichards Bay inekusasa uma kukhulunywa ngezokuvakasha esifundazweni KwaZulu-Natal. Oyiphini kaNgqongqoshe wezokuvakasha kuleli uMakgotso Sotyu uthi ezokuvakasha zidlala indima enkulu ekukhuliseni umnotho wezwe. Namhlanje ke sizodibana nento sizibiza ngesilungu bazi osomashishini abancane i-SMMEs nabantu abafuna i-information ukuthi tourism yini esinokubasiza ngayo ukuthi bakwazi ukuthi amashishini abo
asebenze. Abafuna uqala amashishini phansi awe-tourism nabo sizokubanika i-information yokuthi la mashishini bawaqala njani na. Abo bafuna ukuthi bafumane i-funding kwezi programs sinazo kwi-department nabo siza kubasiza ngokuthi sibasize ukuthi how do they then be-accessa lama funds. Uthi ukuhlaselwa kwezivakashi zintsolaboya kukhinyabeza kwezokuvakasha kepha ke benza ke izinhlelo zokuqinisa zokuphepha uma ke izivakashi zihambele ke izindawo zokuncebeleka. Iye yabakho into esiphazamisayo si-country indaba ye-safety ye-tourism in the country. Siye sathi xa simane sidibana ne-stakeholders zakhala ngendaba ye-safety and loo nto koyenza ukuthi abantu basabe ukuvisita kwi-country yethu. Siye sabhalela ke kumphathiso wamapolisa naku-National Commission oba sifuna ukuthi ke sidibane silisebe nesebe labo sibone ukuthi singasebenzisana njani na ukuze sikwazi ukuthi sifumane usizo siyi-department ekukhuseleni i-tourists zethu. Umasipala Mhlathuze uthi nabo banazo inhlelo zokulwa nobugebengu uqinisekisa ukuphepha kwezivakashi. Njengedolobha nomkhandlu waseMhlathuze kunohlelo esiliqalile eminyakeni emibili edlule olubizwa Safer City Crime Prevention Strategy. La khona esithi njengomkhandlu asifisi ukuba zibukeli ekulwisaneni nobugebengu. Sifisa ukuthi sidlale indima enkulu njengamanje nje kuyakhiwa lapha indawo esibiza nge-call center la kuzosebenzela khona abasebenzi abazogada wonke ICT equipment yethu ezongena in strategic hotspots. Osomabhizinisi kwimbono zokuvakasha bathi ukuvakashelwa komnyango kuzobalekelela ezinkingeni ababhekene nazo. Sinethemba lokuthi ukufika namuhla kuka Deputy Minister ukuzoza ukuthi iziphi inkinga sibhekene nazo njengosomabhizinisi abakulo mkhakha wezokuvakasha kuzowenza umehluko omkhulu kakhulu. Namuhla sinabantu abakhulu abafana no-MEC no-Deputy Minister kusinikeza ihope ukuthi nathi endaweni zasemakhaya ezingodini ibhunduzi they will recognize us and assist with the challenges that we are facing kule industry yethu ye-tourism. Izindabeni ze-1KZNTV kubi uNkosenhle Mthembu eMpangeni. Isifunda saseMlazi umzinyathi kanye noMgungundlovu zihlonzwe njengezihamba phambili ngokuba nezindawo eziningi ezizindaze zenzo eziphazamisa ukubhala kwezivivinyo ZIKAMATIKULETSHENI. Lokhu kudalulwe kweNdunankulu esifundazwe KwaZulu-Natal uThamsanqa Ntuli esithangameni nabezindaba lapho eveza ukuthi ke zonke izihlaka zezokuphepha zizophuma ngothulwazo ukuqinisekisa ukuthi ke akukho nokugoda okuphazamisa lezi zivivinyo kufaka phakathi ke impikisho nokukopela. Njengoba sehubela sakusha ngaphambi kokuba abafundi bakamatikuletsheni bahlalele izivivinyo zabo zokuphela konyaka kuzoqashwa ngelokhozi izindawo ezihlonzwe ngokuba izinda zokuphazamiseka kwalezi vivinyo. Department is conducting close monitoring of 12 districts. The province has identified high risk examination centers, among which are the following: Zamajuba district, there is 1 center, and in Pinetown district there are 11 centers. In Herigwala there are 4 centers. Umkhanyakude 6 centers. Uthuela district 6 centers. Umzinyathi district 19 centers. Umlazi district 19 centers. Zuland district 8 centers. King Cetshwayo district 8 centers. Ugu district 7 centers. Ilembe district 7 centers. And Umgungundlovu district 18 centers. Zine kuphela insuku eyisele ngaphambi kokuqala kwalezi vivinyo kanti isifundazwe iKwaZulu-Natal sinabafundi abangu-172,433 abafunda ngokugcwele kanye ke nabangaphezulu kwa-34,000 abafunda ngasese abazobhala nonyaka. Ungqongqoshe walomnyango esifundazweni ugcizelele ukuthi ke kamukho umntwana ongeke avumeleke ukubhala. Esikufundile kakhulukazi ku previous exam ukuthi bakhona abantwana ekade bekopela ingakho ke sibe nohlelo lokuthi siqhashe ama monitors amaningi azokwazi ukuthi kuma areas ama hotspot abe close khona ngoba sifisi kube khona ukukopela eKwaZulu-Natal. Kodwa kunye sikufundile abaprotectayo abaproteste ngenxa ye-service delivery. Sisebenza nomasipala ukuthi sibacele ba-activate ama-rapid response team at the local government bangakwazi ukuthi baphazamise ukubhala ey'kolweni.
Safisa ukusho ukuthi akekho umntwana ongeke avunyelwe ukuthi abhale. Ukubhala komntwana akudependile ukuthi ugqokeni, kodwa ebalekile ukuthi akabe yifuture yakhe. Sizoxoxa-ke na bonke othisha omkhulu, abazali nabo abantwana ukuthi balekile ukuthi bahloniphe nemithetho esokibekiwe. Kuzokhumbuleka ukuthi ngonyaka owedlule iKwaZulu-Natal yalala-ke isibili ngesikhathi kudedelwa imiphumela kuzwelonke, kanti nonyaka bazibekele ungatholi ngaphansi kuka-90%. Ungqongqoshe uthi-ke yize ukuncishiswa kwesabelomali salomnyango kangeke zibe khona izinkinga zokungakhokhelwa kwalabo abazomaka. Akekho umuntu osebenzayo ongaholelwa. Even previous baholela as we had the agreement with them, irrespective of budget cut, but all employees will be paid. The Premier, I think tomorrow or next week, is having a meeting with National Minister for Finance, engaging a national government to put more resources. Then we understand resources is very broad, which it might be personnel, it might be money. So don't stress. Kukhuthazwe abazali kanye nemphakathi ukuba ke beseke abafundi ngalesikhathi. Endabeni ze1KZNTV kube kuntombi khona Mvubu eThekwini. Uhlala abantu abadala esifundazweni KwaZulu-Natal umfana wenkosi Mdlalo uthi ke kuyabajabulisa ukuthi kube neParliament labantu abadala kwaziseke bathole ithuba lokubeka izinto eziningi ezingabaphethe kahle. Ekhuluma ke nethemba lezindaba uMdlalo uthi ke ezinye zezicelele eziqhulwini kubantu abadala ezokuphepha kanjalo nezempilo. Isishayamithetho sakwaZulu-Natal sihambele endaweni yaseZikhaleni ngaphansi komasipala uMhlathuze enyakatho nesifundazi KwaZulu-Natal nalapho bekuhleli khona iParliament labadala bezophakamisa izinselelo ababhekene nazo. Usihlalo wabantu abadala esifundazweni KwaZulu-Natal umfana wenkosi Mdlalose uthi lokuhlala kweParliament kuyabasiza kakhulu abantu bakuleli ngoba yonke iminyango isuke ikhona ukuzwa izikhalo zabo. Kuningi abantu abadala abakhala ngazo, bakhala ngeminyango, bakhala ngokuphepha kwabo, bathi abaphephile. Ukuphepha kwabo kusuka egebengwini nje kuze emndenini, babona ukuthi abaphephile, bafuna isiqiniseko eminyangweni namaphoyisa ukuthi bayacela ukuthi babe nembono ukuthi kungenziwa kanjani ukuze baphephe. Kube ne-department yakwa-health njengoba babona bekhona ukuthi labantu abadala kukude indawo ethatha amaphilisi amaklinikhi, kodwa basondezelwe. Mhlawumbe bekhona nje indawo esendaweni eseduzane labantu abadala kwazi khona ukuthi bathatha amaphilisi la ozifo zonke noma lezifo o-chronic. Leli Parliament lisuke lihanjelwe yiwo wonke amalungu esishayamithetho okuhlanganisa nongqongqoshe beminyango eyahlukene. Ukuthi endaweni eziningi kulamadolobha esiwaziyo la eKZN kunelokhuzana, kunezindlu engasenamuntu engasebenzi. Ukuthi abantu abadala ke bayacela ukuthi lezi zindlu abanikezwe zona. Mhlawumbe abantu abadala bahlangane kuzo, baxoxe, bahlangane kuzo, benze imvunulo, bahlangane kuzo, benze amacansi, bahlangane kuzo, benze noma yimuphi umsebenzi abangawusebenza wezandla. Onke ama-department, u-Department of Sports iwona osilekelela kakhulu ngoba uyasinyakazisa sigcine imizimba yethu ikahle nezifo bese zingabi khamkham. Undunankulu wesifundazwe iKwaZulu-Natal uThami Ntuli naye uthula inkulumo yakhe kuleli Parliament ebalihanjelwe nabantu abadala abaningi abasuka ezindaweni ezahlukene. Ngiyafisa ukuthi ngoba leli Parliament nangona kuphelile kwakhona izinto ezathathwa ukuthi napha abaluleka ngakho abafisa ukuba kwenzeke noma ukuqhubekela. Khona umbiko-ke okhona la walezo phakamiso ayibhalisiwe engizofisa ukuthi ngokusemthethweni oneyimpendulo nguthi kusebenza somlomo wethu wena mphathi wethu sonke lapha KwaZulu-Natal. Yonke iminyango kahulumeni yahlukene yethula izethulo zayo kuleli Parliament nesingaqhamuka nesisombululo kwizinkinga ezibhekene nabantu abadala. Ezindabeni ze1KZNTV kubika uThabani Maphumulo
esikhaleni. Asiye ey'tolo siyasiqhubeka nazo indaba zethu. Asikwamukele mbukeli ubukelezo nendaba ze1KZNTV nazi ihlokwana okuyizona ehamba phambili osuku namhlanje. Ithola usizo imndeni yabashone engozini ingase Emandeni.Olwezivivivyo ubhunge nabakulo mkhakha kanti likaMthaniya lizilungele ZIKAMATIKULETSHENI. Batholeke ithuba lokuthekela ngolwazi kumkhakha wezokuxhumana abafundi abenza amakhono eTolomane Development Center eseBhobhoyi ogwini oseningizimu nesifundazwe KwaZulu-Natal ongumxhumanisi wesibhedlela eMatchison nomphakathi ubusisiwe Cele uthi ke bahambele lesikhungo ngenhloso yokulekelela abafundi baqonde kabanzi ngezokuxhumana nokuthi ke singabalekelela kanjani uma sebeziqalele amabhizinisi. Bathekela ulwazi ngomkhakha wezokuxhumana abafundi abenza amakhono eTolomane Development Center njengoba iminyango kahulumeni ehlukene ibiyingxenye ihhovisi lezokuxhumana kumasipala ugu kanjalo neziko lezindaba ze1KZNTV. Labafundi bebehlomiswa ngolwazi lomkhakha wezokuxhumana kanjalo nokuthi bangazimaketha kanjani uma sebenamabhizinisi abo. Ongumxhumanisi wesibhedlela eMatchison nomphakathi uthi bebezohlomisa abafundi ngolwazi. Ulwazi eselikhiphile namhlanje belithinta isikakhulukazi ulusha noma abantwana abafundayo ukuthi bangakwazi ukuthi bawufundele lo mkhakha we-public relations and communications. Kuyaphileka maningi amathuba. Okwezokuxhumana kwa-GCIS kwisifunda ugu uthi leli bekuyithuba lokuzolekelela abafundi. Sizofundisa i-youth ngezinto ezimayelana ne-communication. Kahle bekuyi communication guidance. Besinaye u-communication specialist wasogwini ekhona waseMatchison hospital kukhona i1KZN. Besibafundisa ukuthi since ingama artisans ukuthi how do they link ama-business wabo kulomkhakha waka communication ngoba kuzofunakala ukuthi ba brande ama-companies wabo or i-SMME yabo or bayimakethe ukuthi ngendlela bayimaketha ngayo bayenza kanjani. Okwezokuxhumana kumasipala ugu uthi leli yithuba abafundi okumele balithakasele. Mina ngingathi kubaluleke kakhulu, especially because izingane eziningi aziwazi umehluko phakathi kuka public relations wayefundisa and ne publicity. Futhi izingane eziningi azazi ukuthi umkhandlu, ngokukhuluma ngomkhandlu ngoba umuntu uqhamuka kona, azazi ukuthi yini umsebenzi womkhandlu. Abafundi balesikhungo bathi balijabulele kakhulu leli thuba. Phinde ngibonge nolwazi engilitholile from abantu base1KZN, abantu baka-HR, abantu baka-PR ngokusinika sengiyazi manje ukuthi njengoba ngiplamba nje one day ngiyafisa ukuthi ngibe nenkampani yami, ngibe ibrand, ibrand kunezinto kumele uzenze, kunezinto kumele ungazenzi. Ngithanda ukubonga futhi nabantu ade besifundisa nge-PR. Siyazi manje ukuthi kubalekile ukuvikela isithunzi sakho nanokuthi uyivikele uyiqoqa umuntu omnyama. Umsebenzi awuyi ngokuthi umuntu wesifazane noma umuntu wesilisa. Kubantu besifazane sidiceleke phansi kakhulu ngoba kwazi ukuthi thina kwazi ukubhekiwe iweight kuthina kwangabheka ukuthi ingqondo isebenza kanjani ngoba nawo umuntu wesifazane uyakwazi ukucabanga ujula ukuthi ipipe engalifaka kanje ngakwazi ukushintsha into ethile ngiyenze kanje, hayi ukuthi ngoba ubani unamandla okwenza ukuthi i-communication ibalulekile kakhulu. Ya mangabe njengoba nje sizovula umuntu ezophuma mhlasimpe avule ibusiness lakhe. Lo mbiko beniwethule lo Zamando Sicele wezindaba ze1KZNTV ngiseBhobhoyi. Umphathi wechabala se-Richards Bay enkampanini kaloliwe uDennis Mqadi uthi ke kusayinwa kwesivumelano sokubolekisa ngomhlaba iminyaka eyi-15 enkampanini ekhiqiza Insomnia eSouth 32 Hillside kusho ukuthi ke kuzothuthuka umnotho kuphinde ke kudaleke namathuba omsebenzi kubantu basemhlathuze. Ekhuluma nabezindaba uMqadi uthi ke ubudlelwano abanabo nale nkampani buhle kakhulu. Lena inkampani iSouth 32 Hillside Aluminium ekhiqiza insimbi nezinze eRichards Bay enyakatho nesifundazwe iKwaZulu-Natal. Ukuba khona kwalenkampani kudala amathuba amaningi omsebenzi kanjalo nokuthuthukisa umnotho wesifunda iKingcetshwayo. Lapha izinhlaka ezimbili okuyinkampani yakwaloliwe isayinda isivumelwano sokubolekisa ngomhlaba
iminyaka eyi15 kule nkampani. Umcimbi wanamhlanje ingalabutho enkulu kabi eRichards Bay ngoba sisayina i-extension yo lease phakathi kwethu uTransnet kanye noHillside Aluminium for the next 15 years. Okusijabulisayo ukuthi iqiniseka nokuthi imisebenzi nokukhula komnotho wasechwebeni laseRichards Bay kanjalo noHillside Aluminium kanye nama-industries aseduzane kanye nomasipala wasemhlathuze kuzokhuphuka futhi kwenze isiqiniseko sokuthi asikwazi ukulahlekelwa imisebenzi. Kuneminyaka ewu15 ezayo kuzokwenza isiqiniseko sokuthi siyakwazi ukucontinue nemi-employment kanye nokuthi senze isiqiniseko sokuthi inkampani uSouth 32 iyaqhubeka nokusebenza la eRichards Bay. Lo umphathi wechweba lakwaloliwe eRichards Bay umnumzana uMqadi uthi banobudlelwane obuhle nalenkampani futhi iphinde yenze okuhle emphakathini ngenhloso yokubuyisela emphakathini. Okujabulisayo ke ngokuthi ungoSouth 32 ukuthi uHillside Aluminium bakwazi ukuthi baqiniseke ngokukhula kwamabhizinisi alokali kanjalo ke kanye nomnotho walendawo esikuyo kanjalo ke nokusebenzisana kwethu noTransnet kwenza isiqiniseko sokuthi lokho kuqhubeke kanjalo nje ukwazi ukuthi bakwazi ukuimporta icargo bakwazi uzoyisebenzisa ama raw material. Isekela likaMengameli kule nkampani uCalvin Mkhabela naye udlulisa amazwi ngalesivumelwano sabo abasayindile sokuqhubeka basebenze iminyaka eyi15. And a very important asset that is part of our operation. Without the port, we will not be able to do any operations. We as South 32 Hillside Aluminium can only add value to the King Cetshwayo district through our impact in the community and the lives of our employees who are here, the contracting companies that also work here, because of the strategic link that we have with the TNPA and the Port of Richards Bay. Lemboni ingenye yezimboni enkulukazi ezihweba edolobheni iRichards Bay. Ezindabeni ze1KZNTV kubikuthi abantu maphumulo eRichards Bay. INSFAS okuyisikhwama esixhasa abafundi ngezimali zokufunda ezikhungweni zemfundo ephakeme esihlongozwe ukuba ke zizovula amahhovisi esifundazweni ezine lokubuza emva kwesikhalazo zabafundi zokungakwazi ukuthola usizo ngokusheshsha njengoba ihhovisi liseKapa kuphela. Laba ke bahlela ukuvula amahhovisi KwaZulu-Natal, Gauteng kanye naseWestern Cape kanti ke iLimpopo bahlela ukuyivula uma abafundi bengatholi usizo eGauteng. Emva kwezikhalazo zabafundi bezikhungo zemfundo ephakeme ngeNSFAS, iNSFAS isihlongozwe ukuvula amanye amahhovisi ezifundazweni ezine ukuze abafundi bekwazi ukuthola usizo ngokusheshsha. Lezi ifundazwe bazibeke njengeendawo okuyizona okudingeka khona usizo kakhulu okuyikwaZulu-Natal, iGauteng, iWestern Cape kanye neLimpopo. Kanti kwezinye indawo iNSFAS ihlela ukwenza amahhovisi angomahamba nendlwana azozinza ezikhungweni zemfundo. Khona manjalo laba baveza ukuba ukuze bekwazi ukugcina konke lokhu kufanele bebuyise uhlelo lokwakhela abafundi izindawo zokuhlala ezikhungweni zemfundo ephakeme. Thobeka Dladla ezindabeni ze1KZNTV ngiseNewcastle. Phinde futhi seyitolo sibe siqhubeka nazindaba zethu. Siphinde ke sikwamukele mbukeli usabukele zona indaba ze1KZNTV sikhumbuze ke bekuyizona behamba phambili osukwini namhlanje. Ithola usizo imndeni yabashone engozini ingase Emandeni.Olwezivivivyo ubhunge nabakulomkhakha kanti likaMthaniya lizilungele ZIKAMATIKULETSHENI. Ake sibheke engosini yezomnotho. Irandi lakuleli lu-17.66 emaqhathaniswa nedola laseMelika, libu 19.18 emaqhathaniswa ne-euro, libu 22.95 emaqhathaniswa nopondo waseBrithani, igolide lona $2,685.72 ounce, olungahluzwe wona $74.22 umphongolo. Ake sibheke ke engosini yezemidlalo.
Iqembu lezikaMagebhulu Orlando Pirates seliveze ukuthi ke uzophela lonyaka engakabuyi umdlali wasemuva waleli qembu uOlisa Nda ngenxa ke yokulimala lo mdlali ke odabuke Nigeria walimala emidlalweni we-league ngesikhathi ke ezimnyama sibhekene nePolokwane City akadlalanga kwamanqamu we-league neRichards Bay nokwamanqamu eMTN 8 neStellenbosch FC. Ngokusho kwestatement esikhishwe iPirates kuwebsite yeqembu uNda uphuke emlenzeni asikathathwa kwesinqumo sokuthi ke uzohlinzwa yini noma cha ngeke ke esadlala kulonyaka. Nasike isimo sezulu esingalindeleka. Bukelike ziyagoqa bese kuphathele zona usuni namhlanje mina nawe sophinde sihlangane kusasa futhi ngaso lesi sikhathi esifanayo usale kahle. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile